Babe khona yena abantu ulwa izimpi wedwa uyithulela. Bayabazi nobusuku la wangafikela ubuthongo khona. Bayakwazi yini okwakudla ngaphakathi? Bayazazi izimpi nje obuzilwa wedwa kungavukeki. Ngiyibuza ngoba ngifisa ukwazi. Okungihlupha emoyeni, sinaka abantu ukuthi bathini. Yini oba nendaba ukuthi bacabangani ngawe? Ngoba bazazi izimpo ozilwayo nezimpo oboliza. Abakwazi ukuthi wawuhlezi udlinza kanjani ebusuku. Bayakwazi nihlukumezekile abantu. Noma bakujaja nje ngokubuka ingaphandle lakho. Bayalazi ngaphandle lakho ukuthi lihlukumezeke kanjani. Bayakwazi ukuthi zikunethe kanjani. Bayabazi ubuhlungu odlule kubo. Ibazi onazo bayazazini. Wakwabakhumulela abantu ababonisa ibazi. Manje yini ufuna ukuthandwa? Ngoba fanele ube wena, ube ngempela, ube umuntu oqotho oyilento yiyo. Manje wazalelwa ukuyimela wena. Wazalelwa ukuba uwe. Yini manje uyixakekisa? Yini kufika imibono yabantu kuwe? Phela mabethula abantu bengakhulumi lutho, kuyinkululeko kuwe abantu mabengasho lutho. Khululekile wena abantu mabenga. Ey, uyazi udlule wena kuphambana imibane phambi kwakho, kuphambana imphezulu phambi kwakho. Udlulela kungadluli abantu. Unenkinga yani ukuthi bathini ngawe? Ngoba wena ulwizimpi uyithulele. Abakubona uvuke wena uhlukumezekile ekseni kodwa waqhubeka waphila. Bakubuka nje ngaphandle ugqokile umuhle. Bayakwazi ukuthi uzizwa kanjani. Manje ulinde bona ukuthi bakushayele izandla. Bekutshela ukuthi okwenza kuyikho. Ufuna ukuthandwa. Musa ukufuna ukuthandwa. Musa wazalela ukusukuma wena. Wazalela ukuphakama wena. Uyazi mabethula abantu bengakhulumi lutho kuyinkululeko kuwe mabengakhulumi lutho. Uzakhile wena. Ulapho khona ngoba wakhiwe ukushawa izandla wena. Wakhiwe ukuhlatshwa ameva wena. Wena wakhiwe ukwelwa izindlu, wakhiwe wena zintuli zingena emehlweni. Wena wakhiwe inhlamba. Ufike wahlatshwa ameva waqhubeka wahamba wena. Gibela intaba uwe uroll yoshaya phansi, ugibela ubuye awushongo ukuthi ayingeke ngikwazi ukufika lo. Ufikile la ufisa ukuya khona manje. Ufuna ukulalela abantu abathi ufike kanjani. Ufuna ukuyixaka ngabantu abafuna ukwazi ufike kanjani. Obothi uma ungafika ubuthongo bena bebelele. So ufuna ukuvuka ubaxoxele ufike kanjani la ufike khona. Hayibo. Musukubanda. Gxila entweni oyenzayo. Zakhe. Ngoba wakheka wena la umuntu angeke adlule khona. Umuke nemfula wena kungekho okutakulayo, wayitakula. Unendaba yani? Unendabani ukuthi bathini ngawe? Ebusuku lana ubulala wedwa bengakuboni ukuthi ulele kanjani, bengakuboni ukuthi wenzani. Babekubuka ngaphandle lakho, bekubuka imoto ohamba nayo, bekubuka ugqokile, bekujaje. Bengazi kodwa ukuthi awulali ebusuku, bengazi ukuthi awuphumuli, bengazi ukuthi unehuzuko engakanani, bengazi ukuthi uhlukumezeke kangakanani. Wazalela ukuphuma uqalaza umhlaba ufike lapho yakhona. Yabona abantu babethule bengakhulumi lutho. Phakamisa izandla uthi hawu, free at last. Inkululeko kuwa abantu mabengalokhu bebona izinto. Lesikhathi uyeka ukuthi abantu bathini ngawe, ilesikhathi impumelelo yakho usuyazi, usufika ke lapho yakhona. Ngiyabonga.